Another day, another story. Lalelani nine nathuswa ile ndaba nayo indaba. Ugeli kabone le story sami lesade ngesibhalile sami ngano consent ngomngani wakhe uthandana nomuntu osejele were. Athi lalela Lungi, I have a story to share ngithi woza nazo mkhosi. Athi I have been in the same situation. Uthi yabo nje uxoxa istory ngathi uxoxa indaba yami kanti cha. Uthi eyami isize yafika kuvutha indaba. Usugeli ke yena naye wayesezame kakhulu emdethweni kungahlangani. Uthi hayi ngize ngithi Tinder. Uthi ngingene kuTinder. Uthi mangena kuTinder. Hayi nangu guy muhle uright yabo nje uyipost isombe sakhe muhle we-chat samecha senzani. Hayi uthi kwaba mnandi nomfana saxoxa but nje yabo sabuzana ukuthi uhlala lapho washo ukuthi wakuphi nje ukuthi mhlawumbe ngwase KZN naye uzosho mhlawumbe wase KZN or waseGoli okay. Yeah. Uthi hayi ubhuti angaqalasha ukuthi ungaphakathi. Uthi hayi khamba isikhathi siyachetha. Uthi sengikhethile yabo sengihlezi angisakwazi ukuphila ngaphandle kokumbona noma yabo nje ukuthi mhlawumbe ngikhulume naye efonini or ngenzeni. Uthi hayi ngize ngisho esimina mfethu ngesengikhasi sengifuna ukubona I need like mhlawumbe ukuthi sihlangane yabo or video call or something yana because njalo mase abenza ama video calls ugayo yabaleka nje uba ne excuse. Hayi uthi ngize ngiba mhlawumbe catfish nje le mhlawumbe kuyena yabo. Usasafe ethi anganoma lento ekuzokutshela nizokujabulisa ukuthi nje I don't think ukuthi si ready ukuthi ku relationship yethu sesingakhuluma ngento kanje but because you are insisting ukuthi ufuna ukuzongibona I'm not in a place engibona ukuthi ungaba comfortable uzongibona kuyona. Lokhu ngethi indlela wakhuliswa ngayo nje nendlela oyona yabona nje ukuthi wena uyingane nje ezikhulele kamnandi right yabo. Uthi ukele ayikulungile mina yisho ukuthi ukuphi sathi usemjondolo ngiyofika qala sana. Ansu guy it's even worse ethi ngithi khuluma uthi vele esho ukuthi hayi ethi ngisejele uthi sinamanga uthi ethi stro ethi can I video call you uthi ayivumi ngivideo call ngibona phela hawe mawusejele uye muhle uyababa uthi ngichokeke kodwa bongisheshe ngikhathi call ngithi ngicela ukusikhulume sese WhatsApp ngitshela first at least ngicela ukuzokubona ungichazele kahle yonke situation kwenzakalani ufunani lapho yabo yonke leyo nto. Usugayi hayi athi okay ngajabula kakhulu vele I don't have visitors angina family mina I'm the only person nje okhona empilweni yami. Uthi hayi ethugela okay ke abuze kwenziwa kanjani. Uthi ugele ngiqala ngqawo kobona ijele mina ngalibona ngalomfana. Uthi ngibuze kwenziwani achaze ke kumfana ukuthi kwenziwa kanjani mangabe ufuna ukuzobona umuntu ukulipha ijele yonke leyo nto leyo. Uthi hayi ngihambe ke guys ngiyovakashela umfana. Uthi hayi kuze gcine sekuyinom nje ukuthi umfana ngiyamvashela isijele umfana ngiyamvashela ijele. Uthi hayi kuze kufike ke abuye nendaba ezimnandi ethi nje ucela ngize afike ke angitshene ukuthi baby ngiyaphuma ngithola iparoli. Uthi umfana osweet ngisho umbuka nje uyabona ukuthi shame inkosi yezwa. Uthi nje asho ukuthi manje inkinga ngoba ishithana family uzocela ukuthi mangina indlela ukumsiza mhlawumbe ngimnikeze i-address yala engihlala khona because mele kube khona la azophumela khona ukuze ayitholele iparoli. Uthi hawu mina ngidakwa uthando phela ngithi nje woza come to mama vele ngihlala ngedwa ngo-independent woman why not. Sayishayela ngumfana yayelandwe imesangweni ngizomlanda ukuthi sihambe sendlini. He ayi ke we guys ngiyaxolisa ukubuya manje ningangithethisi nje futhi nama ngimthethisi manje ngalike. Okay ke we guys ke uthi ugeli ke ngilande umuntu wami ngifike naye singene endlini uthi nje kube mnandi ngibe excited yezwa yini ibabazi lapho sengilibuka lapha phambi kwamehlo. Uthi hayi kube mnandi nje na ekhaya nobody knows umngane wami wayazi naye wayengixeka but nje yabo ngangangeni nje indaba yakhe ekhaya nobody knew ukuthi mina ngithandana naye nobhuti lo umngane wami kuphela waziyo naye aka approve but anginamsebenzi. Uthi hayi ke ekhaya si rich like filthy rich uthi nje abangicela lutho nama ngibacela lutho si right nje umuntu idlela imali yakhe. Uthi hayi ngidisclose zonke lezi zinto mina kumfana uthi ngisebenza for one of the biggest company ngeke ngwamention amagama. Uthi ngidisclose yonke into kumfana kwangazi ukuthi nje ngazi ukuthi nje mhlawumbe khona into angifake yona nami ukuthi ngikhulume ngidisclose ngisho amaphini amasebhenki disclose phela upartner wami lo partner in crime. Uthi nje ngesikhathi esincane mhlawumbe kwangaphezulu 3 days hlanda kodwa wayesazi yonke into ngami esazi yonke into nje ngempilo yami esazi wonke ama secrets sami amapolice amabani yonke into wayesazi umfana. Hayi uthi ke ugeli hayi kuhamba isikhathi ke athi nje umfana uyafisa nje ukuyovela ekhaya were babone nani ngithi nje
you must never athi nje ufisa noma ukuyobona kuSinakhu akwazi phela ukuthana nomuntu angakwazi isho nakuba ukuthi kukuphi uthi ngithi mina hayi ngahamba nawe ngekhaya but komele mhlambe wehle mhlambe uyele kuneshisa nyama seduzane uyedlela inyama and then ubone ngizokhombisa izinakhe ekhaya uyongibona ngoba sengiyongena khona because angikho ready ukintroduce ekhaya yabo sasifana nginake as long as ngazi ukuthi usukaphi hayi usugele Sinakhu nje nama ngazi esiphela mina ngazitshela mina ngina family anginamndeni nginalutho ngiyinjudge uthi hawu nangempela ke plan one of the Saturdays ukuthi ngihambe ngiyababona ekhaya ngihamba naye kubhuti lo mfike ngehlise nje lapho ngikhombisa uSinakhe ekhaya cause udlule ekhaya mase ngiyalentuza ngiyafika abone avela ahlanya umfana uthi nje wabuya umfana engawuvala umlomo yezwa engawuvala umlomo uthi hayi angithi ngimdiscloselile yonke into ufana ukuthi ekhaya obani ngibakhavile obani ngabakhava ngayo yonke leyo nto uthi kanti umfana ngoba efuna ukubona ekhaya nje uyazi yonke vele impilo yasekhaya ukuhlala obani and uyazi ukuthi obani ngibakhavile obani ngabakhavile ufana sebona ibusiness khona la and uyazi ukuthi if ever kukhona into eyenzakalayo umuntu ozothola imali yepolice mina and le mali lesoyidla naye vele obvious so uyabenefita uthi kodwa still nje mina ngicabanga zonke lezo zinto lezo uthi hayi okay fine hayi kudlule nje isikhashana uthi hayi kuqale kushone usisi wakhe omncane kunaye uthi vedane nje eshone nje isinguqu usisi wakhe kuthiwe nje uhlangane nabantu angazi kanjani utholakalile eshonile akwazi ukuthi kwenzakalene he kube nje isiphithiphithi uthi hayi kube ngathi waba nje inkunzi yabo nje kungacaci nje istory uthi hayi qala iphuma imali yokuqala hayi ngichase la ngizoxhasa khona but nakhona sikho isidingo ekhaya ba right vele hayi uthi imali yepolice iphumeke uthi sigqumuze nomfana imali yepolice yezwa yini uthi sigqumuze nomfana imali yepolice hayi uthi futhi ngapheli nje isikhathi esingakanani uthi lapho ke nje sengimenzela izinto ezinkulu phela nginemali nami and akuphuma imali encane especially siswakho uthi yena wakho kakhulu because wayesayingane sancane uthi hayibo kudlula isikhathi hayi kungapheli nje mhlawumbe 3 months ziphinde ikhale futhi ekhaya uthi kubo ubhuti wami uthi manje into ethusayo ke siraise ama eyebrows ukuthi hayibo bobabili abantu bashona ngendlela efanayo yabo bakuba ngazuthi nje umuntu oyibanjelwe inkunzi yabo uthi hayi kuze size sibambe family meeting ekhaya lebo si worried ukuthi ngeke there's someone after ifamily shoot phela and ubaba ungusoma business so nje sinokuthi hayi shoot mhlawumbe kuliwa nobaba ke la uthi hayi lutho nje ukucinga ukuthi indaba ila yezwa uthi hayi still kube right kungabi nankinga nje na yabo sinomuntu wami nje thina siba right the moment kukhona oshona siba right but angikho happy ngokuthi abantu basekhaya bashona as much as ngazi ukuthi ngizothola imali nani but angikho happy ngokuthi abantu basekhaya bashona hayi ngiyeza manje nale phathi yokugcina uthi ugeli guys yabo makuthiwa khona umuntu there for you uthi zonke lezi zinto lezi ziyangihlakalela nje ula yezwa uthi yena umuntu engidisclose kuyena yonke into engikhala kuyena uyangithulisa umambane yezwa uthi hayi uthi vele ekhaya ke we are not a big family imina ubaba usisi wami nobhuti wami shothi sengisele ngedwa kuma siblings sekusela uma nobaba ke manje uthi hayi umuntu wakhona ezengibuza mhlawumbe akekho umuntu enimsolayo yabo uyena noshoyo ukuthi yazi ubaba wakho ngoba usemabhizinisini mhlawumbe lo muntu lo after ubaba wakho yabona nani uthi yazi nami kwenza sense uthi nje yabo sengihlale nje nginalokho nje ukuthi hawu cha kodwa ngudade wethu nomfowethu yabo uthi hayi ngitshena ukuthi hayi kuphelele lapho uthi hayi abuye athi yene amxoxela istory ukuthi ngenkathi eboshiwe kwakukhona umfana wayeboshiwe wayesebenza at the same place nala asebenza khona and nje lo muntu lo wayekhipha inamba yezwa uthi wayekhipha inamba as much as wagcina eboshiwe but ukuboshwa kwakhe uyayi-understand lo muntu imistake awayenza ngokuthi azaboshwe so nje kube kuthiwa akenza ngaleyo mistake ngaba ngekho lapha ejele but still noma eboshiwe mephuma nje ulindwe yindodla zakhe yabo uthi ugele ngithi nayo ngaphela uthi nje yabo nje ethi uyabo nje lapha ngabe ushaya ufisho omkhulu but if ever ukuthi uyafuna ukwenza into kanjalo ngingak-advise mina ukuthi ngamele wenze kanjani ukuze bengakubambi wena uthi ugele ngithi ha uthi ngivele ngigxume ngibheke phezulu ngithi ngeke ke brother
ngeke nje ngikwazi mina ukuthi ungaze nje uzoyicabanga nokucabanga uthi ngibona ukuthi okay besangithesta umqondo ngalesa sikhathi uthi nje ungalinga nje uzoyicinga nokuyicinga sana ngeke ke nje izenzeke leyo nto uthi hayi fine ebone nje ufana ukuthi ngiyaqhuma uthi ngize ngesikhawu kanti unjani nje hawu kahle bo uhle nje ucabanga into engasile ungalinge nje ungangigili mina leya nkapa nje i-powerful kabi nje ngingabanjwe kuseni yabo akhulume nje uthi ngize ngifuna ukukhala uthi sawu ngiyadlala bengingasho ukuthi sizokwenza ngempela I was just saying nje ngixoxela ukuthi umuntu olapha ngaphakathi izinto awazenza uthi hayi kube ngathi uyadlula endabeni uthi hayi iphele indaba sho sabona ukuthi lo chance lo wakhe awusebenzi uthi hayi ugeli ngelanga uthi manje intenza la unesikhathi sonke akasebenzi uhlala endlini imina engisebenza ngiyamprovider ngimenzela yonke into ngisho nemali ngiyamupha une allowance kwisalary yami uthi hayi kusho ukuthi ugayabona ukuthi man unesikhathi sonke lo mfana yabo uthi zonke izinto akazenzeli yena kushuthi because akukho la engihlapha ngifice ngekho nama message angene khona mhlawumbe uthola sekuyafonela sengajothi hayibo phuthuma uzikhana nana uthi nje hlezi nje la endlini most of the time kanti ushuthi la asuke eplota khona usebenzisa my own house uthi uplothele mina nomndeni wami inkinga zami uthi hayi udlule isikhathi nje ngimfonela uthi ngangim-update ke nje ngayo yonke into uthi wayenayo nayo lento yokucontrolana yabo uthi but at that time ngangaboni ukuthi uyacontrol uthi hayi this one time ungalamsa sinesikhathi eside sagcina ukuxoxa but after nje lento eyenzeke ekhaya ngifonela umngane athi hayibo akukho yini weird ukuthi uhlala nomuntu kanje and all of a sudden sekwenzeka izinto ezikanje kini uthi hayi ngilwe nomngane uthi hayi efike lo mfana lo ngiqede ukukhuluma nomngane ngisanyanyile uthi vele ngimtsheni ukuthi yene uyambona yena uSibanibani usesola wena baby nani uzofana ahlanye athi vele noma ngangibona ukuthi ayingifuni kodwa ngangazi ukuthi singaze ngicabangela izinto ezimbi kanje yabo uthi hayi lento ze uthi nje enyanye nje umfana but engakhombisi futhi ukunyanya okweqila mtshela ayimxolele baby I think she's just being protective uthi hayi hlapha nomngane wami kwadlula inyanga walahleka nje waba missing person umngane uthi wafuneka watholakala somewhere sekuthiwa seshonile umngane uthi still nje kuyed but still I do not understand ukuthi hayibo kanti kwenzakalani yabo angicabangi nje ukuthi umkhubula endlini uthi nje ngiphathe kabi ngikhale nje impela because ngangiphathwa kabi kakhulu ukuthi umngane ushone nje sesiku distance vele uthi still nje I don't find anything weird ukuthi hayibo indaba surrounding yami kanti lokho kushona kangaka uthi kushuthi umngane wayeshonela ukuthi uyangibhekisa yena hayi uthi ugeli until ke manje eshayela sinamba kumfana uthi ngangifonela ama-update ngayo yonke into uthi ke that day ngangizophuma late emsebenzini uthi ngimtshela ukuthi I'm working late namhlanje so ngizophuma ngesikhathi sokuthi uthi engibuze nje usebenza nobani are you safe lapho usafe kangakanani lapho emsebenzini wakho uthi nje angiquestion nje umfana uthi ngithi mina hayi no safe nje angaze ngizwe lutho and ngizobe ngingedwa e-officeini uthatha umfana naye okay ke be safe nje umfonele masuphumile athi ugeli okay I'll make sure ngiyeza manje nelast part uthi ugeli ke umfana nje acizelele kulephathi ukuthi ungaphumi ungangitshenile yabo ukuthi usuyaphuma emsebenzini uthi hayi nangempela ngimtshene ukuthi hayibo baby sengiyaphuma ke uthi hayi ngiphuma uthi mangiphuma nje emsebenzini nginothisa usikhona imoto emile lapha but nje ngingayinaki usikoda kube novalo nje ngithi heqe uthi manje ngithi heqe ovalo ngivele ngithuke ngidane ngisuke ngiphume ngindize emsebenzini uthi ngifike endlini ngihefuzela yeza ngimtshela ayibo usile moto ilokhu imlandela uthi ngize ngimtshela yazi kunemoto ebilokhu ingilandela sengize ngasizakala ukuthi nje fike la endlini uthi ngifike ngempela igate uselivulile uthi ngisizakala ukuthi ngifike la endlini igate uselivulile otherwise mhlawumbe ngabe labantu bangibulele nami or something sofanele sihawu nkosiyami baby iyazi ezebhlungu lento I was thinking nje ngayo yonke lento iweird awufuni ukuhamba mhlawumbe uyobona umuntu obonayo or something uthi ugeli ngithi mina angikholelwa kulezo zinto athi nje iya just for your own sanity nje ukuthi uye wazi ukuthi kwenzakalani because sekukuningi manje into usuphila ngokusaba uthi ugeli since esho njalo angazi umuntu mina obonayo uthi ubhuti kade boshiwe for years usenesangoma sisazi yena sesikwazi ukubona
uthi hayi nami ngidakwa uthando ngivumele phezulu ngithi hayi baby ngicela ungihambise umuntu wakho. Uthi Sambi uthi akusona yini isangoma sifike nje singitshena ukuthi inkinga lana isemkhuba usengaza amadlozi awekho happy adinga ukuthi yena ashade. Were uthi nje asuggest ukuthi ngisho ngathiwa kanje kwenzakalani but nje kumele ngiphuthume ngishade. Yona nje into eshoda leyo ngoba kulahleka abantu kangaka indlela amadlozi azama communicate ngami nayo angiboni ngani ukuthi lento isondele nami because sekushone ngisho nomngane wami which was very close to inhliziyo yami. Mina nje kumele ngibe umuntu nje oshada fast. Yezwa uthi ugela hayi nangempela ke ngihambe ke Nkosami ke fike ekhaya ngibachazela ukuthi nje ekhaya bayizwa nje yonke le ndaba yomashada but phela for the sake of ukuthi kumele kuphilwe kumele ngenze lento eshiwe nyanga because ishilathi mangingayenzi kuzolokhu kubhutshwa nje la ekhaya. Hayi nami ngisengozini ngisengcupheni nje yabo. Uthi ugela hayi nangempela ke bengibuza ekhaya unaye yena umuntu because sina sikwazela umuntu ngisho ngithi hayi khona brother becela ukumbona hayi bemthandeke because you can't just tell ukuthi akanayo nje insebe ukuba isiboshwa muhle uright uyayithanda uclean and usekezeke even more manje ubugele yamnakekela. Hayi bengibuza ukuthi usebenza phi ngiqhamba manga uthi nje yonke lento nje iyamanga ngiqhamba manga ngenzela phela ukuthi bengasho ukuthi uyahlanya ngavela usukela mfana uhleli nje. Uthi hayi nangempela ngiqhamba manga ngithi uyasebenza yabo naye ifike nje ekhaya ephethe kubonana phela ukuthi umyeni lo. Hayi usugeli ke siphuthume nomfana kushadwe phela nasekhaya bayakushadwe in community of property yonke into nje isi proper manje ku married woman manje phuthunywa ko home affairs kwenziwe nje a small ceremony yabo nje just ukuthi magcinwe isiko nje lokuthi kuyashadwa. Hayi ngishade ke and then ke sehlala manje ndawonye ngokusemthethweni. Hayi kube right nje yabo for leso sikhashana sishadile. Hayi nami ngibe nalokho ukuthi hayi this thing is gone yabo ukuthi ukuthuleka mhlambe for a year kuthulekile nje akusashona umuntu akusenze lutho akusenze lutho. Uthi hayi ubhodi nje une interest kwinkampani yami yabo le ngisebenza kuyona lokho engibuza imibuzo nje yabo imibuzo ubona kahle ukuthi hayi lo muntu lo uthi kodwa still lokho ngishaya indiva lento lokuthi kanti lo muntu abe ne-interest engaka nabenze imali zenkampani yami yonke leyo nto operate kanjani ama-security ayiphatha yini ibhamu. Uthi nje imibuzo engithi mase ngiyibuka manje ngokuthi lo was up to something. Uthi hayi kuthi nje this one time nakhona ngisebenza naye ethe ngibuza ukuthi ethi ngimtshene mase ngizophuma nakhona ngibuze manje nje i-safety yakhe ithini lapho ugada ama-security amangaka ayiphatha yini ibhamu. Uthe ngibuze nje zonke izinto. Uthi that night ngiphakathi emsebenzini zangena igebengu. Uthi zangena igebengu ehene zathatha lokho ezazize ngakho. Uthi zathatha igebengu. Uthi hayi savalwa sahlukunyezwa nje ne-security sivalwa amehlo igebengu ifaka kwathiwa singabuki konjani. Uthe indaba yami nje ibe serious emsebenzini yabo ngalendlela ukuthi ngangihamba ngisho ama lie detector. Uthi nje impela yami vele ishintshe ibe miserable kuthiwe nje ngeke there's no way phakathi kwami ne-security khona umuntu okumele akhiphe iqiniso la. Uthi lapho nje ngiblank yezwa angicabanga nje ukuthi umuntu amongenza lento le. Sengikhohleka ukuthi uke ngibuza izinto yabo because yonke into unendlela yakhe nje yokuyibuza sakunganaki yabo. Uthi hayi still nje mina ngiphole ngithi nje no uthi ngiphase ngempela i-lie detector because ngempela ngangazi lutho. Uthi hayi sishadile manje umyeni wami nje si right. Uthi kodwa nje umyeni wami akasayisweli imali guys akasaxake kodwa uhlala la endlini akasebenza akayiqanga ngokufesa akahlangani umfana une blessa lakhe liyi. Uthi futhi nami I'm not worried because ngibuye endlini yonke into proper akangihluphi ngalutho nje ukufana nje uyikhuthalele ngisho ngathiwa ngisho iwashing yangwashela yabo nje he's just a proper guy. Uthi ugeli hayi kuhamba isikhathi ke kudlule futhi lento le mase ngithi sengiyayikhohlwa. Uthi hayi this one time ngithi ngiphuma emall nje ngikhonjwe ngezibhamu ngifakwe emotweni thizini kuhanjwe nami. Uthi ugeli ke mekhanjwa nami sengumuntu othunjiwe ke manje. Uthi nje ngithunjwe abafana abagqwa ama-copperhead nani ngibuza uSinkulunkulu wami kanjani ngoba phela mina manje sengagana into yayifunwa amadlozi ami what is going on empilweni yami. Uthi hayi kushube
ushubeke nje ngempela ukuthi ngiboshiwe uthi nje ngiboshwe yabo bebe abantu abazongithocharisha kumele ngifonele ekhaya ngifuna imali certain amount of money. Usugeli yo hayi ngisho ukuthi hayi yabona ke hlezi ngiwabona amafilimu yabona edlala empilweni yami manje. Hayi it's another enye movie enye century futhi because I don't think khona umuntu ogowa njengami emhlabeni. Uthi ngikhale ngibancane ngithi guys nifunani nifuna imali bese sifuna imali ngithi ngifuna imali nibesho uthi kuthiwe fona bengifonise uthi bengifonise besho ukuthi nje ubaba bamnikeza this amount of time bengayilesi imali ngiyafa mefika namaphoyisa bozo zonke lezi stories zasema movie. Uthi imovie uyayazi imovie uthi hayi nangempela kubaba ke is very influential, is very powerful ubaba nje uthi nje ubaba wakhe nje badlala ngegame wrong ke lapho ke at that time. Uthi ke ugeli hayi nangempela ke ngifone ke Nkosi yami sengiyakhala ngimncingi baba wenze sure ukuthi uzawedwa lana were nami sengishaya movie because uthi bangibeka umbese la ngiqaleni nebhamu la uthi nje ngimncingi ubaba ngithi athi baba ayikhululeka nganami I'll make sure I cannot risk impilo yakho. Uthi hayi angazi mina ukuthi ubaba wenza kanjani ukuthi efike la kanti laba vela bazona negebeke eyi10 yabo. Uthi nje hayi kufikwe ke uthi bakufika nangempela kube nje imovie ubaba wakhe egcina efikile ke ethulethele imali ethi uzohlangana negibenga kanjani. Hayi uthi nje lapho ngivalelwe endaweni nami ngengutshena ukuthi kuphi. Uthi hayi ngempela ke baba ngazo noma wafika namaphoyisa noma naye wafika nezinkazi zakhe noma kwenzakalani but nje kwaqhuma ibhamu kwasala lo yedwa ke wangashona kwashona lo yedwa vele wayengenasibhamu yedwa enesibhamu lo munye wayephethe umbese. Uthi kwashona lo mbese kulo wesibhamu kwasala lo mbese uzokwenzani ke nombese wakhe. Uthi hayi ngidedelwe ngiqaqe ngivulwe. Uthi lapho uvala inhliziyo ifuna ukuphuma ngomlomo. Uthi hawu umfana ke abekwe la kuthiwe uzokhuluma noma kuzokwenzakalani. Uthi angazi ukuthi bamkhulumisa kanjani mfana ngami lapho ngase ngiphumile ngahamba. Uthi hayi umfana akhipha amagula akhe umfana asho ukuthi umkhubu lapha ya endlini. Luckily yena ke kubo babe right ke babekwazi nje ukinvestigate izinto futhi ke kubaba wakhe nje wayemuntu ono connection aba right because kuthiwa bazokafaka ngisho namaphoyisa I think waye involve angazi yonke leyo drama yalapho angiyazi nangekho but nje uthi ke finally ke lo mfana lo vele ekhiphe lokho iqiniso ke mfana likhiphe iqiniso kasho ukuthi umkhubu lapha endlini. Uthi nje sibuye ntombi uthi masibuyele endlini mfana amehlo wonke vele wakhiphele ngaphandle sebona nje sekhanjwa namaphoyisa nani. Uthi yo lento yokuhlana umuntu ungapheji ngisho ifone awazi ngisho iphini mina yami ungena ngalezo uphumala. Uthi yonke into ikhona la ifonini akadiliswe njalo ikhona yonke into. Uthi nje waboshwa ke game 2 obra. Uthi mina impilo yami the people I have lost. Uthi yo yabona nje kwi dating scene lokho nganyamalala lokho and I don't think I'll ever come back anytime soon. Siphela lapho ke story guys.